ngifuna nina namhlanje that you take pictures emaphushweni niyajabula niyasmile girl uze uyaphosa uze uyaphautha uthi ngifuna nini. But before I get into the video, emakhosini bantwana bethongo ngiyanamukela ku channel yami nisahleli neselokazi intombi endala ugogo Patricia. Yena ombethwe yamakhehla nezalokazi ezithi thina siyazenzela mntanami. Ezithi thina sandlula thina sasebenza thina sakwenza konke kufanele sikenze okwakho ukusihlambulula ugeza ikhwama uthatha umsebenzi usebenze. Angithi asifanani. Ngicela ukuthi lo kwidlozi lami lengitshela kona ungangiphikisi ngoba nami angikuphikisi ngedlozi lakho. Abalethwe kimi bayakhethwa. If you are meant to come and watch my videos uzokhethwa. Bantwana bethonga. Ulaphaya kunomuntu othi chomi masithathe izithombe ulaphaya uyaphosa kunomuntu obambene naye or uphosa we1 uthatha izithombe. Nenzani nizothwetshula nini emaphupheni? Uthwetshulwe nje wena emaphupheni. Uthwetshulwe wena emaphupheni. Ujabule. Uthi yebo uvume. Uzuvuke ujabule ukuthi ngiphuphe ngithatha izithombe. Akukho nento ethi uvalonyana oluthi hayi man why khona into engekho right. But anyways ngiyangicela caphelani amaphupho la nithatha izithombe khona la nishuthwa khona. It can be video, it can be camera selfie. Hey bona ningavumi niyathwetshulwa nina niyathathwa nina and ni happy and ni content. But siyafundisana ngithi nobody oyaziyo le ndlela better than anyone. Nobody is better than anyone. Sonke siyafunda. Make sure that when you dream you are conscious man. You are conscious. Ungalali njengesidawa. Lali njengesidawa. Ngalali ufe. Lala kodwa umqondo ubuphakeme. Mawucala umuntu athathe isithombe kube nento ethi uthi wale ngawo uthi no ithathe leyo phone uyiphula uthi mina ngishuthwa mina angithathwa isithombe mina. And the only way to do it, it's in your conscious mind when you awake before you sleep. Speak ukuthi angilali ngife mina. Ngicela amadlozi namathonga noNkulunkulu bangivikele engozini engizohlangana nazo ngilele ngoba nina nikhulumela le ngozi manje enhlangabezana nazo maniya kaMlungu la nizohola amantende nikhulekela le ngozi enhlangabezana nazo kubomakhelwane manihambe etradini kodwa uyakhohlwa ukuthi nanomulele usaphila. Mawulele usaphila. And lokho kuyenzakala ulele ku very dangerous ukudlula lokho kuyenzakala mawuvukile. Ithi iBhayibheli ungamsabi lo obulala noma alimaze inyama. Saba lo obulalayo noma alimaze umphefumulo. Phefumulo uwena mntakadede. Umphefumulo uwena. And if you're not realizing that, and if you're not protective about that, as much as Nkosi yami mangivuka ngithi okay namhlanje ngiyofasa le duku Nkosi yami kahle ngifake la specs ngifake itop yami yabona le yabona ngithi awuthi ngifake iskate sami ngithi awuthi ngiyogeza amazinyo ngithi awuthi ngiyogeza ngiqoba iroll on nginuke kamnandi nomoya uyawugeza. You take care of umoya wakho. Uyawugqokisa umoya wakho. Ungashi, ungagoduli. Ungahambi unqunu. Mayebenu niyasiphupha ninqunu Nkosi yami kunomuntu okubhekile uyathwetshulwa. Ungavumi. And futhi kuwesi futhi uze ube nqunu ephushweni ungaboni nento wrong ukuthi hayibo ngaba nqunu kangaka. You are right, you are happy when you are content. Ubungqunu ubuze bakho
akusinoma ubani ofanele abone ubuze bakho. That part of your life, it's very sacred. Akubonwa nanoma ubani. That's why even in real life, ungahamba endlini yakho ungqunu wenzini, kodwa once kwakokoda umuntu owangaphandle uyashesha uyogcoka ngoba it's sacred. Even if ningathi hey ningamantombazane nafana nento efanayo, hey amadoda nento efanayo, hey nami nonkosikazi ngiyayazi lento la ayikho into entsha, okusalayo uyazi enkosikazi kwakho, kodwa my body, it's very sacred, and I'm not gonna allow anyone to see me naked. You naked can also symbolize ukuthi you are vulnerable. Awugqokanga, awumbathanga. The way naked ngakhona, anybody can see through you, can see anything about you that they wanna see. Qaphelani bantwana bethongo. Siyafundisana, nobody is perfect. Nobody knows it all. Kodwa siyafundisana. Siyafundisana. Ayikho lula lendlela. Sonke siyahamba, sonke siyayifuna, sonke siyakhula. Each and every day idlozi lakukhulisa. Allow yourself to grow, allow yourself to learn. Allow yourself to involve your spirit. Allow yourself to experience. Allow yourself. Apelani who you bring into your circle, because most of the time awugadla umuntu ongamazi, gadla umuntu okwaziyo, okwazi ukuthi wena uhamba njani, okwazi ukuthi wena mawukhuleka uthini, okwazi ukuthi wena mawukhuleka ukhuleka ngobani isikhathi, wena usebenzisa mapha amakhandlela ukukhuleka, wena uhamba nabobani, ubani lokuvikele wena, iliphi ledlozi uhamba nalo. Yibona baziyo ke lapho. Those who have got access emsamo wakho, those who have got access empilweni yakho, those are the ones that you must be careful about. Speak life. I always tell you, and I will never stop telling you this. Speak life to your life. Be positive. Do not let anything into zomhlaba ukuthi wena zikukhohlise noma zikulahlekise. Uhamba ubizo lwakho, lwaziwa wena, lwaziwa abantu bakho. And the best people to explain, guys, it's like unenkinga, you go ask umngani wakho ukuthi aka-advise ngeenkinga zakho. Umngani wakho uyoku-advise ngawe, kwayena uhlulwa yinkinga zakhe. It's like you want somebody who's broken, somebody who do not know even themselves, to tell you about you, ukuthi wena ubani. Akusukulahlekisa lokho. The people who are going to answer you better, or the people who know you better, are the people that birthed you, your ancestors. That's why a lot of you manhambe emhlabeni, you feel man, something is wrong, this is not me. I'm supposed to be something, but I'm not that. Why don't you ask people who said and be like, nah, ingane yethu, and when I'm awukhula, this is what you're going to be. Go to God, ask him, ukuthi kahle kahle mina ngubani? Ngubani mina? Ask from your creator, a person who created you, ukuthi wena ubani, uzeleni la emhlabeni, uzoyenzani. Maku kanjalo, you will see, you will succeed, you will never go wrong. You will never go wrong. Kapelani. But never forget to pray. Never cease to pray. Never get tired of prayer. Never. Never. Nizongkhumbula one day. Never forget to pray.